Selezona ngani zakwethu namhlanje ilezi eyithinta untokazi loya uye watholakala isidumbu sakhe emva kwendlu yomunye okade manager yakhe. Kodwa la kuthiwa uchazwa njengegeza laphana elizitshelayo ngokubukeka kahle kwalo futhi elingadlulwa isketi. Laphana kushuthi kukhulunywa ngaye umlisa onukwa ngokubulala laphana intombazane ayigqibe enanda lapha eThekwini ngoKhisimusi. Uma siqhubeka lolu daba ngenza ukuthi umnumzana umfana futhi wakwakune koneminyaka u34 ubevele khona lapha enkantolo yemanje yaseThekwini ngecala lokufa kukaNkosazana lapha uAyabongwa wakwaMjilo oneminyaka u24. Isolezwe ngenza kwethu liye lathola ngomthombo oke wasebenza naye ukunene enetin lapha ukuthi lo mbhemi lo uhlobo lomuntu ozitshelayo ozaziyo futhi ukuthi uye uyabukeka futhi udume ngokushela kwasani kubasebenzi abakhwishiza ngaphansi kwakhe. Omunye umthombo uthe ukunene uyinsizwa eyaziwa ngobusoka ebinganqeni nje ukuthenga izipho ezibizayo nxa izifela ngowesifazane. Bamangele ngento ayenzile futhi bayathemba ukuthi uzogunyuluka achaze imbangela kahle ngoba abayikholwa into anukwa yona kusho ukuthi abantu noma abasondelene naye abangabangani bakhe. Yize omunye umthombo udalule ukuthi ema-passage akhona e-call center lapha akade phethe khona noma la akade kusebenza khona intokazi le eshiyile emhlabeni ixoxelwa phansi yokuthi umsolwa nomufi bebethandana kepha ababesondelene naye uNkosazana Mjilo bathi amampunge lawo ngoba ube nesoka lakhe abengasabi ngalo. Kuthiwa unkosikazi Mjilo noma uNkosazana Mjilo wayefuna noma wayefake isithombe sesoka lakhe abalaziyo ku-status sika WhatsApp ngosuku abulawa ngalo. Lokho kuvezwe umunye wabangani bakhe lapha njengoba kade kuthethwa lona icala noma kukhulunywa ngalo lolu daba. Uma siqhubekela nalo lolu daba ngenza ukuthi kuthiwa umufi lapha nomsolwa babegcina ukubonwa ndawonye endaweni yokudlela esemhlanga iKhaphelo ngawo uDisemba ngomhla ka-24. Umngane kaNkosazana Mjilo uNkosazana lapha asanda Shabane othe bese beneminyaka emibili bengabangani umufi usebenze izinyanga ezinhlanu e-call center iNaten emhlanga lapho kunene ube operations manager khona. Uqhubeka nalolu daba uthe kabazi ukuthi umsolwa nomufi bebehlanganiswa yini ngaso leso sikhathi. Umchaze njengomuntu obevulelelile ethanda ukuxoxa enenhliziyo enhle kodwa engakwazi ukuthula nento uma imdina. Lapha uthe uma ebeyilandelela iselula yakhe bathola ukuthi igcine ukudonsa kubo kamsolwa kodwa bathi uma bebuza ababafica khona bathi ukuthi bake bambona unkosikazi Mjilo umsolwa bangamfica. Kuthiwa enanda ikwanina khulu kunene kanti yena ubezinze khona lapha endaweni yaseVerelem. Umalume kamufi umnumzana Mthetheleli Mjilo ekhuluma uNondunankulu waseKZN umnumzana Thami Ntuli naye obe zifikele mathupha khona lapha ezothamela icala. Uthe izinhlaka zikahulumeni azifuselele izindlela zokukhuliswa kwabantu ukugwema izigameko lapho amadoda ebulala khona ngesihluku abesifazane njengoba kwenzekile. Uveze ukuthi bahlobene nabomndeni wakwaKhambule lapha okwaqothwa kuwo abayisikhombisa ngoSeptember ngonyaka owedlule. Uthe nango-2020 kukhona esinye isihloko sabo esabulawa ngendlela efanayo. Wakhala ngokuthi bancane abasolwa abagcina beboshwa ngezigameko zokubulawa kwabesifazane. Udadewabo umufi unkosikazi noma uNkosazana noNtobeko Mjilo okhulume nabezindaba yena zikobhoza inyembezi. Uveze ukuthi umsolwa uzikhombele lapho egqiba khona umufi. Ubonge amaphoyisa aseGreenwood Park athe alulandele lolu daba kwaze kwaba ukuthi uyaboshwa umsolwa kulona udaba. uNtuli ekhuluma naye nabezindaba ngaphandle nje kwakuyo inkantolo uthe uyakhathaza kakhulu ukwanda kwezigameko ezifana nalezi zokubulawa kwabantu
abantu ke abesifazane nezingane khona ke esifundazweni. Ucela ke izinhlaka ezahlukene ukuthi ke zisukume ke ukuzwe noma ke ukuze ke kukhuzwe ke lo mhlola ke udlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane. Manje laphana ke umnumzana Sicelo Zuma ihlehlisile ke icala ihlehlisela ke uFebruary mhla ka-26 icala ke lapho ke emva kokuthi ke umsolwa ecele ke melwa ke ngummeli ke kahulumeni kuvele ke ukuthi ke ngeke ayicele ke ibail. Umshushisi ke wombuso naye lapha ke unkosikazi Desiree Boyang Mlondo uthe ke ophenyweni lomaphoyisa ke kusashoda ke ezinye ke izitatimende umbiko ke ukuhlolwa ke kwesidumbu nomphumela ke wolibo fuzo. Umsolo ke ungene ke enkantolo exhuka edumbile nasebusweni ke ubeloku ke ebheke phansi kukhona ke nalapho ke ake wabonakala ke eciphisa khona ke izinyembezi bekuvalwe ke ngumuntu ke eminyango njengoba ke kade kuthanyelwe lona ke icala ke abantu ke bezokweseka yena wona ke umndeni wakhona lapha kwaMjilo nganza kwethu yiwo ke amalungu labo nabantu ke akade bekhona lapha ya khona ke ecaleni. Bafuthu ngifisa ukuthi niphawule ngalo lolu daba ke bese ke sigwema ke ukuthi ke izigameko enjengalezi ziloke izithubeke zandile silwisane nazo emphakathini. Bafuthu ngiyofisa ke u-engage nathi la kwi comment section ungakhohlwa ukulike le video uphinde ke usubscribe kuyona ke i-channel.